Sanibonani. Uyanihamba ngendlela. Lena ke akufuna uyiphendule ngenhliziyo le. Ufuna iphendule ngomqondo, ucabanga. Ungayiphenduli ngenhliziyo. Akuyona lena yabantu abacabanga ukuthi bahlaniphile ozizipho lo EFF nabanye ama-fighters laba abatshela ukuthi bahlakaniphe kakhulu. Abazi ukuthi thina sifundile bona bahlaniphile. Ngiyamangala ngoba babengafundi nathi nalapho esasifunda khona. Futhi there's no need ukuthi sibachazele safunda kuphi. Asibawishe any explanation. Ulungile bathwale lokho abakuthole emqondweni wabo. Ngilapha ke. Uyabona njengamanje ilokhuzana machine case, there's a case. Ilokhuzana i-Marsh had to file a defamatory suit against the EFF members. Number 2, kumele laba abantu be-EFF abezama ukudonsa lelizwe badonsele ekutheni empini ekuchithekeni kwegazi. That was a pure incitement of violence. Cabanga West Point, South African people against South Africans. Into lenzwa abantu be-EFF. Le ndaba nje lo mfana Nhlamulo lo wale bazofaka ilokhuzana bekuyinhloso yokuchitha kwegazi. Kahle kahle there should be a case, there is a case. They incite violence. Abantu kufanele babezele emakhoti laba ngoba inhloso yabo ukuphehla udlame. And i-reason yenza ukuthi bafuna ukuphehla lo dlame. Bafuna ukuthi silwe sisodwa khona besizoyeka lamakwelekwela la sifocuse kibo. Iyona inhloso abebeyizama ukuthi siyeke manje ukudilana lekhuzana nobulelesi obusezweni. Bese sinaka ukulwa sisodwa sibulani sisodwa. Baqhatha thina sisodwa. Laba bantu kumele mababoshwe. Eni kumele ulokhuzana lontombazana obethu statement ethi ilokhuzana kumele alokhuzana akhokhe ilokhuzana iMarsh iyayidinga funding u5 million kumele ukhiphe lo ntombazana 5 million nje kumele ukhiphe uma kubiza ukuthi thina njenge country kufanele sidonate kukhokhela iadvocate sinabameli abanzima kabi sinolokhuzana sino advocate usikhakhana ufanele labo bantu laba sibakhokhele kule case bawusimela kule case lo ntombazana kumele akhiphe 5 million kuyilokhuzana kwiMarsh ngokuzama ukudonsela iMarsh ehlazweni nokuqhatha abantu ukusebenzisa igama leMarsh ufuna ukuchitha igazi elingenasidingo kube nini kuselesa sikhathi ngaba abantu bese belwile khona ngabe sekukhona abantu abafile kunamhlanje ngenhlanhla abantu sebefundile abantu they are not stupid njengamanje kufanele le case ye court there's a case abantu abafunde ukwenza i-research kuqala abantu abafunde ukulandelela kahle information bengeza abantu be misinformed bezokhuluma into abangazazi la uhlanganisa into engahlangani ubugebengu babe ingane zabafazi bale bamatsonga engakwazi ukubuseka engabuseki uzofaka thina uzofaka iMarsh phakathi kumele i5 million ayikhiphe le ntombazana uma kubiza ukuthi sisonke siyicountry sizokwenza lokho laba inhloso yabo labantu be-EFF ukuthi thina sijikelane sisodwa silesisodwa baqhatha abantu be-South Africa ke manje akazi abantu be-South Africa bathi bazonda banyanya amatsonga akaze futhi sisho lento lokuthi umuntu ongayikhulumi ezinye izilimi la owangaphandle akazi sikusho lokho anithatha into esikhunyo lo muntu loyo oyedwa ngaleso sikhathi futhi bayilungisa uLondi Care wayilungisa inkinga yakhe no-spokesperson wase-KZN bayilungisa inkinga yabo badlula abasekho lapho nisala ukuthi nikhalima nilandele leyo nto nikhuluma ngayo nidlokuza ngoba inhloso yethu ukuphehla udlame bekufanele laba bantu be-EFF lamantombazane mawaboshwe mabizwe emakhoti kade nibhizi la ngongizwe nithi kwasho wacema CIC isikhathi senuke manje ukuthi nifuna nizophendula asincenge manje thina mhlambe abanye bazosaba ukunitshela mhlambe ngoba ancenga asincenge thina futhi asinisheli thina asinendaba nani asinendaba nibhizi no just ngoba sinibhizi nonkosazi womuntu niyamlandela nalokho nje kunenza nibe bitter ukuthi at her age unomshado ostable unomkhwenyana omile uyazi unkosazi wakasibani kwalokho kuniphathisa ilokhuzana kuniphathisa ngezisu wakhona ulokho lokho nisingile nje ngoba nje nazo hambe nikhuluma nikhathizwe abantu abaqhathizwe
ababoshwe laba that was a pure incitement of violence. Nithini manithi abantu naniqonda ukuthi amazulu abulele yamfana lo ukuze thina silwe sisodwa chithe igazi South Africa. Incitement of violence le phehla udlame ufuna kulwa abantu ntombazane ndini laba kufanele mababoshwe bakubiza ukuthi contribute thina njengezwe khokhela advocate zokwenza lokho. We are prepared ukwenza lokho. Lelizwe siyalwela asikwazi ukudlala nini. Asikwazi futhi ngeke sidonswa amakhala thina ngamakhala sidonswa ngamakhala EFF. EFF ayisiphethe EFF thina ayisiphethe EFF la kwi-country. EFF ifuna usiphatha ngenkani. Nami nikamba amanga nithatha indaba zonke anilandeleni nokuthi nithola information. Nibuya namanga la nizothi lo mfana wabulawa ngoba uyabulawa emashini mash. Kumele nibize le court. Lo ntombazana nje wade ekhuluma lelokhuzana kufanele 5 million bawukhiphe with demand 5 million. Imali efuneke kumashini mash zedinga vele imali siyasebenza kule country. Laba bantu funa babizwe le court. That was a pure makhona incitement of violence. Yona le nto abayenzayo ukuthi bafuna ukukhatha abantu abakwaZulu Natal nabantu baseLimpopo amatsonga particularly amatsonga ukuthi ezif manje sesiyabulalana thina ukuze kube khona abantu abazothatha ikhali bahambe belokuchitheka igazi. Ningalwi ninazinja. Ningalwi ninazinja nayihlama. Ningalwi niyaza nizokule nizobe nibalekele nicashile lapha. Ayinanhlala kuma estate. Hlala ma state inazinja. Mgodoyi yamantombazana. Ndolukhathizwe la. Khuluma amasimbi into eningayazi. Ngifuna ukuchitheka igazi. Niyakwazi khona ukulama ulimpi nikhathizwe nifuna ukukhathizwa. This one is serious ningayithathi kancane lento le. Abantu abangayithatha kancane lento le. Lento le bazama ukukhathizwe. Chitheka igazi kuliwe. Basiphesela back entweni zama 90s. Lapho sibuya khona. Sefuna ukukhatha ke manje inhlanga eyithile la South Africa ukuthi silwe sisodwa. Silwe sisodwa. Nenza lokho ke manje. Kumele nichargewe. Kumele nichargewe. Ndizokukhathizwe nina ningaboshwanga. Kufanele uthunywe umlayezo yabanje lo kufanele abe isibonelo lo. Sikhathele yini? Sinitholele lapha encane enibancane ngakhona. Benibhizi lana nongizwe imchunu nikhonkotha la. Isikhathi sokuthi ke you pay the price none. And we demand an apology. Kule ntombazana a public apology. We demand it. But lokho nje sizokusha ecourt. Kufunakala lo muntu ahamba ecourt akhokhele lokho. It was a defamatory. Kuyilokhuzana kuyimashini mash. Nizokhuluma into eningazazi. Nithi imashini mash ibulala abantu. Abantu babulala ubugebengu babo. Abazali babo bayazi babulalweni. Kodwa nizothatha ningimanyanisa nemashini mash. Because nizonda imashini mash ukuze silwe sodwa la. Chitheke igazi. Ningenisa abantu bokuhamba sibe silwa sodwa. That's what we are doing. Asincengi nje manje futhi sekani. Ayikumele sizomncenga thina. Lokhu nje lethi pure makube incitement of violence lento enziwa abantu beFF bazothatha indaba zale bayihlanze nemashini mash ingahlangana indawo. Bakhuluma indaba engahlonziwe amanga. Lezi le fanele iye court impela. Kufanele iye court. Futhi kufanele kube vela abameli abakhona kwimashini mash sebeyafayilishile amalokhuzana sebefayilishile icase. Kufanele ngabe already icase isifayilishiwe. This is a case, a serious case. To incite violence, ukhatha abantu. Niyakwazi ukukhatha abantu kuyicala kanjani ngoba ugcina kufanele abantu nichitheka igazi, ulahleke impilo zabantu. Wakhathwa uwe ngomlomo. Yena yakho semakhaya amanzana anjani namantombazana. Aninazi into ezokukhatha abantu ukuchitha igazi. Niyazi ukuthi ngeke nitshethe ukufa amadoda eminye imizi akuze kufa obhuti beni. Kufa kuze kufe ngishada bakini ngenxa yenkulumo yakho uhamba ukhatha abantu ukhathizo. Kumuntu ongayazi ukhuluma amanga ukhathizo. Inkulumo ekhathizo nje ayifuneki. Umuntu ufuna ukuboshwa umuntu okhatha abantu. Umuntu ophephezela udlame nje ufuna ukuboshwa thina. Asifuna ukulwa thina kuleli lizwe leli. Silungisa iCountry not ukuthi sifuna ukulwa. Asifuna ukulwa namuntu. No bully hawo ibhulela yedwa nje. Hayi ukuthi ngoba thina sifuna ukulwa. Bully ihlangu nje naye akazi ukuthi futhi wenzani. Ngoba ngeke aza nempa afuna ukilwa nathi ngeke aza yiwini. Ngeke bayazi. Ayikho impozo okuyiwine nathi wethu uqhamuka kuphi noma uqhamuka eNigeria noma uqhamuka eZimbabwe ayikho impo okuyiwine nje mawubhekene nathi khohle ayikho. Mina ngikhuluma ngathi nje abantu ordinary people ayikho impo okuyiwine mawulwa nathi. Kodwa thina sikho lapho ke sithi thina abantu ababele emazweni abo silungisa inkinga zethu nazi izinja zeFF zamantombazana akhona athanda ukukhuluma futhi ngeke nigane nini ngikhatha abantu ufuna ukuchitheka igazi la bantu kufanele mababoshwe. Iqiniso liphuma umfana ubulawa leni ababoshweke.